Welcome to my fans on TV. It's the Toyota Cup. Kaizer Chiefs 1, Scotland 0. I'm joined by Chris, not Dudula. Put this table. I'm Kunjani bafethu? Angikre. Kade sakugcina phutha omdala. Ndoda ngisakubona sekahle. Mfethu hambe kamnandi mfethu. Very Hey siyabonga nkabi yami. Yeah, sure. Back to the game mfethu siyabonga. uDa Cruz ufikile bafethu siyabongela. John new coach. New signing Adolf Mtasingwa bafethu. Jersey number 22. Yazini Puti. Quality player. Njengomkwela. Lalela bheka. Lapha mfethu wenza izinto ezisebenzisa. Ngaso sikhathi lalela mfethu. Wenza izinto zibe simple mfo. Pass and scan uyaphasa. Yeah. Abheka umuntu ukuthi ubani ovulile space nampasa. Simple football. Into zifuna. Okunye ke futhi our number 10 bafethu. Cheesy. Cheeselet. I Cream le. Yabona ibuya silibonga namhlanje mfethu. Ngo Cheeselet. Like namfo ikhombisile lento ukuthi is hungry. He's hungry. So mina my message today ukuthi ngizophinda nami ngithi laba angibe bathi icabinet yethu igcwele just amapere. yabona manje lalela ayagcwala ke manje Amatro. uyoza amatrophy yeza lalela yazi utheni ufundo ofika nasi uthe job is cheap manje sithulile senza umsebenzi Umsebenzi wethu yabona futhi into engijabulela mfethu ngicela wa coaches ayenza ama new signings sibona ukuthi into esasanayo kodwa ke into engayisho namhla congratulations ku Kaizer Chiefs siwinile icup yethu abamakhelwane ke lalela abamakhelwane abenzi Suzuki Cup Sinetoyota thina Makosi. Nithi ngifuna iPhakania yenza iSuzuki Cup. Mina Sibo enze send message. Ngithi iPhakania ayihambe yenza iSuzuki Cup. Njengoba nasenza iToyota. That's all we can say Sibo. Nice Sibo. Amaphakania masize Orlando abafeza ama price tag manje athanda ukugcoka ifake. Ikipa zabo sesigcwele fake le. sesigcwele edrobheni ikipa Manje ngene stadium. Mina vele price tag eslipa. Ngoba bathanda amafake namaphakania. Next week abaphethe ikipa yabo phela. That is Sibo.